Woza la, ubani igama lakho? U-Amanda. Amanda wakaba isibongo? WakaNdlovu. Udabukaphi? Ngiqhamuka eClermont. Okay, amakhaya akho akuphi amakhaya? Asempangeni. Kuphi nempangeni? KwaSakamthethwa. Ah woza la. Hayi ngeke, hayi ngeke, hayi ngeke. Woza. Okay, woza la, woza la. Sawubona. Hamba kahle. Ubani igama lakho? Uphuma kuphi? Clermont. Okay, akuphi amakhaya akho? Yasemnambithi. Mnambithi, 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 Mnambithi. Okay, uba umculo wasemnambithi omaziyo. Bani? Umculi kamaskandi wasemnambithi. Hayi ngeke akekho. Akekho omaziyo wena. Okay. Okay, sikuphi la? Sikuphi la? Sisekhempini yazolonke eMlazi. Ka-M. Oh, okay. So isho ukuthini into efake la? Isho ukuthi ngiyintombi, ntombi, ntombi. Sawubona. Sawubona. Ubani igama lakho? Amazi. Ngamahloni yini? Uyakwazi ukugiya? Okay, why kubalulekile ukuthi uma uwumuntu wesifazane ukwazi ukugiya? Ayakazi ubani. Awazi. Uqale nini ukuhlolwa? Ngaqala ngina-5. Ubani ugogo okuhlolwayo? Gogo Mahloko. Cela ukhonze nje kakuyena kancane. Ngisona? Cela ukhonze kuyena kancane. Sawubona gogo wabomuhle. Sawubona. Hamba kahle. Okay, ubani igama lakho? Okay, ngifuna ukubuza ukuthi amatshitshini ubani obukela kuye othi nje ngibukela kuwe amatshitshini. Usamambo. Usamambo nomamiliyoni. Ngubani? Nomamiliyoni. Nomamiliyoni. Oh, okay. Awusho omunye mhlawumbe okugcinayo. Cha ngibuka ubaba.